Kunomlisa osevele wagxeka umjolisi ey'nkundleni zokuxhumana. Umjolisi kujwayelekile ukuthi uma ecula abantu nabalandeli bakhe bethi ubakhumbuza uMgqumeni. Lo mlisa owale waphetha wathi umjolisi akaculi nhlobo njengomgqumeni. UMgqumeni wayenganensi, umjolisi ucula sengathi uyazela. Umjolisi ngalolu daba akaze akhulume kakhulu, uvele wadonsa isiginci sakhe waphendula. Lapha emhlabeni sengibone ngeke bakuthande bonke imali abantu. Lapha emhlabeni sengibonile ngeke bakuthande bonke imali abantu. Thula moya wami, thula wena, thula moya wami we, thula moya wami awungathwala, thula moya wami, thula wena. Lapha emhlabeni sengibone ngeke bakuthande bonke imali abantu. Lapha emhlabeni sengibonile ngeke bakuthande bonke imali abantu. Thula moya wami, thula wena, thula moya wami we, thula moya wami awungathwala, thula moya wami, thula wena.